Siyaqhubeka bafundi nokufunda isahluko sethu sokuqala esithi umuntu akalahlo. Umshana wakho akaxabene nawe. Inkinga ukuthi isimo sonke seshintshile seligaya ngomunye umhlathi manje. Kusesilungwini lapha. Abantu banothile, bafundile, bayazi futhi bayazazi. Bayachipatheka benjalo nje. Lababantu bakhulu bacokeme baqhwakele ezikhundleni zabo. Ngakho ke kuzodinga amaso athile ukuze uthintane nabo. Ngenkathi ekhuluma uMadonsela, waphonsa amehlo akhe emgodleni kaqele, kwangathi kunotho alilindele kuwo. Imbawula eyayingenhla kwabo eyiqala ukuthehleka. Ucele wawuthola umyalezo weso, wasukuma waqaqa umgodla wakhe, wagcela noSawodi kuMadonsela. Kyodinge ka sihlambe izandla ndosi, singakathinte ukudla. Phela kusesilungwini lapha. Izifo zipheduka ngobala nje. Ungazizwa usukreulisa okwenja kanti usungene ngamarabi noma uhanjiswe isiso kanti usune kolera. Kusho uMadonsela ethokozele inyama yasekhaya ayeithenjiswa ngomgodla ayeuwbona. Basebeqala ke ukosa inyama embawuleni. Ukubona umkhono kwasombulula ulimilo kaMadonsela waqhubeka nokumthamundela umuntu wasemakhaya leko ntutu konja kayiphume ngomnyama ubambile. wathatha wathi umshana wakho akaziboni izinto njengoba uzibona wena impilo yakhe neyakho impumalang nentshonalanga edeni lezi zinto ziyefana kodwa eduzani azifani lezo wena njengomuntu wasempapala uyaziphilela nje kanti elingumshana wakho liyahlela nina niyancinda nikhoti nichathe nihogele nibethele nikhiphe abafana uma izulu lilibi kanti abantu abakho abazazi lezi zinto angithi uyangizwa ndosi chabo angikuzwa empekengozama ukuchaza ukuthini kusho ucele efinya ngesihlakala ayephethe ngaso ummese ayebenga ngawo inyama ngichaza ukuthi umshana wakho uyahlela Umsobo lwabantu abenza izinto ngokuhlela kanye nokumisa isikhathi uma ufuna ukumbona. Ngakho kuhle simshayele ucingo, sicele ithuba lokubaninibonana. Uma kungenzeka, umncanele ukuthi nibonane kusasa. Kwaze kwalikhuni kwayitse. Mina sengizoncenga umshana wami ukuba angene sekwakhe. Kusho ucele ededela amahlombe okomuntu okhathele futhi odangele. Ungahlupheki indosi. akukho okwehlula amadoda sizomthinta ungubani thina sifiki netheko uma enenkani sizocela umangethe umninisitolo ukuba asithintele yena bona bazozwana njengabantu abasezingeni elifanayo bazovele bagwitize nje baveteze banqakisane ngo-fine kanye no-it is a pleasure yes fine no-problem nezinto ezinjalo nje thina asizixoxele nje kuzothi uma usukhathele ngivulele exhibeni lami ulale khona ngizocela ungabhekisisi kendosi ngizihlalela ngedwa phela ndoda enye into engikhathazayo yilo mkhono ebengithi uzoba ngumngenandlini kusho ucele ukukhathaza ngani umkhono lona ndosi kubuza umadonsela bengithi uma mina ngemkelwa umkhono nawo uzokwemgena watshekisa ikhanda umadonsela walubukisisa lolu phishilili lwakwabo kwantutho kwamkhanyela ukuthi kuningi olungakwazi ngezifundiswa wathatha walululeka wathi ungazikhathazi ngomkhono lona uma wena ungamukelekile nomphako wakho awumukelekile uma wena ungekho ohlelweni nomkhono wakho awukho ohlelweni Okuqala nje angimboni nje umakoti womfana wakho emukela lenyama yasempapala engahloliwe futhi engenagrade. Izifo zandile ntosi. Okunye nje bebezoyibekaphi lenyama? Bebezoyibekaphi? Uthini uma uthi bebezoyibekaphi lenyama? Bebezoyigaxa emgibeni, ilenge ishayo ngumoyo. Kuphendula ucele ngendlela enesiqiniseko sokukwazi lokho ayekhuluma ngakho. Bengishilo ngisasho namanje kusesilungwini lapha awukho umgibe kulezi zindlu futhi njengoba besho nje kwezimpilo ayidliwa inyama ebikhothwa izimpukane phela izimpukane zasesilungwini zithwala amagciwana amabi kabi lezi zimpukane zinqolobane zamagciwana engculazi ogcusula ingcibongo amarabi nekolera akulokothwa kudliwe ukudla obekungamboziwe okukhulu kodwa ukuthi inyanga isiphansi njengoba inyanga injena nje ifiliji ya kwangubani okuyiyona egcina inyama iyachichima isidikadika zenyama amasosishi amabhurevose izinhlanzi opoloni ohem nobhekeni ningabala ngithini ndosi indawo yomkholo ayikho ngoba ingekho ngaphandle kwalapha Eso uMadonsela ekhomba isisu sakhe ngethosi maqedhe ecosha iqatha lenyama elidlalidlalisa kabili kathathu kusawodi eliphonsa emlonyeni. Umbunan dibamanoni bazigelezisa kalula izeluleko zikaMadonsela. Kwathi kanti vele ungumqekekethi wamahlaya. Amanoni amlola wazifumana ethole esihle isicawu sokugebuzela umuntu wakubo emafarm ngenkambiso nenqubo yasesilungwini. kuzanje umadonsela akakhohliliwe izinjwa zakhe ezazi lokho zimqolozele zimqolozele lo muntu wasemakhaya kompaphala nakocqothoyi konkandla kunjalo kusesilungwini laphandosi yizwe labahlungi labahleli nabahloli zonke izinto zakhona ziyahlungwa zihlelwe ngemuva kokhlolo amanzi aphuzwayo ayahlola inyama ezilwayi iyahlungwa ngamagreats ihlolwe futhi Angazike noma lenyama yembuzi yasempapala ihloliwe yini. Bahleka bobabili. Uhleko lwabo lwalithungeleka nosu olwabeluvumbanise kuleli gunjana likaVulandwe Stool. Uthi nohleko lwamema ibhokongwana elalithanda ukusondela kodwa lanqandwa ngokubhavumula kwezinja. Ayash, ayash, ndimande bambolunye. Sekumemeza lona ibhoxongwa nabelu. Wasukuma umadonsela wayihlangabeza lensizwa, waqhelisa amaqatha ambalwa ngommese, wase ewasunduzela ngakulensizwa. Kwabo usho entweni? Yazibethela insizwa kwangathi ethi namuhla ngiza kulungisa nyamandini. Ucele wayethule ecosha cosha amaqatha, ebuka loluvava lwensizwa olwalune izinwele zima yabo ya. umlando wophuzo olunamandla wawuchanasa emlonyeni eziqhomeni nasentanyeni yalolu vava ingxoxo eyayiphakathi kwale nsizwa nomadonsela kwakungeyomfana owayebanjwe entshontsha esilaheni kwangubeni yathi isuka lensizwa yadabula ipheshana yacosha amaqatha amane yawasonga ngephepha yahamba nawo ilokhu inconcozenjalo ithi ndosi ndosi Umenjalo ndoda yamadoda. Kunjaloke lapha Ndosi. Sesimsizile uma case. Useyolala engambethe. Kodwa ke masibuyele odabeni lwethu ngoba angithandi ukuba weduke. Ukhohliswa ngabantu basesilungwini. Kuhle ubazi kahle ukuze ungaphoxeke. Uyabona umshana wakho ubengeke akwazi ukuyibeka efrigini lenyama ngoba akanayo imbazo yokuyiqoba. Akanayo ubafana imbazo. Uthi khona umuzi ongenayo imbazo. Kubuza ucele ngokungathembi. Hayi musu kudlala ngezingidebe zami imtimande. Yebo, akanayo. Akukhona ukuthi akanayo ngoba kunani yani. Ingobe ngayidingi. Akukho okufuna imbazo kuloyamuzi. Bapheka ngestofu sikagesi, ngakho ke izinkuni abazidingi. Inyama ithenga esilaheni siqotsi. Gisho behlabile leyo mbuzi isiwa esilaheno iyoqqotsho. Inhloko, amanqili nesikhumba kugqitshwe. Kulanda uma dontsela. Baze bayiphila impilo abantu bethu, sekusho ucele eshaya izandla. Usho ngoba ungazi wena. Lalela lapha, thina sikuchathazele ngempilo yasemadolobheni. Imikhakha miningi empilweni yoluntu lapha esilungweni. Omakezi yizinqezo luntu bazifanela nomadonsela nje. Kukhona abaphakathi nendawo abasafufusa. Besekuba khona abaphezulu. Labo ke ngamakheke oluntu. Ngisho phela ubafana kanje nabafana naye. Ngiyengithi uma ngikhuluma lo ntanga basemakhaya ngithi uluntu olifana nomshana wakho zingenge lezi izimpandla uqobolwazo. Ngikushalo lokhu ngoba kukhona ukusampandla empilweni yabo. Imfundo nempumelelo yaba kugugula ubuntu babo, basala benqono, basala bezingebhesi. Baqhoqa nje omadonsela nocele, sebotha umlilo ngoba namakhaza ayengasazibekile phansi. Ayeshubisa umkanja kanti futhi kwase kuhlwile impela. Kwabe sekulelwe emizini eminingi ngaphandle kwalena engetsha eyayena nama TV. Abantu abadlulayo nabo basebeyimithontselana. Umadonsela wakubona kahle ukuthi izivakashi sakhe sididekile. Ngakho ke wazibona ephoqelekile ukuba asenikele kahle konke ukuze kuthi xa sihlangana nomshana waso kumbe nabantu abanjengomshana waso sibe sesizazi izimpicothi zezicicicci. Uyabona ndosi? lapha emadolobheni wonke umuntu uziphilela impilo yakhe akaxhumene nomunye umuntu ngaphandle kokuba lowo muntu ayisisebenzi sakhe ikhasimende lakhe nguthisha wakhe ngummeli wakhe ngudolokotela wakhe ngunesi wakhe noma ngumfundisi wakhe uma abantu bexhumene kule ndawo yazi ukuthi kukhona bobabili abakuzuzayo kulokho kuxhumana njengoba imizi ikelile njengo-b a abazani laba bantu Wena waqonduthu ungeke kohle abantu abangomakhelwane. Uthi bayathandana futhi bayazana kanti uke phansi. Umthetho omkhulu okwamanje kulabo abantu ngothi wothanda imoto yakho njengoba uzithanda wena. Lababantu banje ngezimoto zikhlele ngaphandle kwesitadium uma kunomdlalo omkhulu. Washo uMadonsela qede wathi ukuthatha i-cafe. Uso ukuthini? oma uthi omakhelwane abazani kubuza uqele ngisho lokho ndusi laba bantu abazani abanakani abahambelani abananelani futhi ababingelelani uma nje ungase ubuze omunye wabo ukuthi konje ngubani umakhelwane wakho kumbe loya umlisa owakhe ngenhla kwakho ngeke uyithole impendulo ecacile impendulo ongayithola nje kungaba ngumbuzo othhi Usho loya ohamba ngeBMW noma usho lo oganwe ngunesi Lapha imizi yaziwa ngokuthi kukwanezi kukwamabalani kukwathisha noma kukwammeli kuyenzeka futhi kube nemizi ebizwa ngabesifazane abadume ukuzula bayeni baba Kukhona koSis Mabusisi koSis May na koSis T Izingane ungazizwa zithi ibhola lazo lingene kwa Thisha we Honda Supreme noma kwanesi we Jetta. Kungani bengazani izibongo? Kanti banhloboni laba bantu. Izibongo azibalekile lapha. Abanumzana babizwa ngamagama, kuthiwa ukwa Jock, ukwa Joe noma ukwa Ndongo. Ubhlobo esimene sinjengalesi abakheke. Uma singakha ubhlobo phezulu kwalesi simo bonke onesi bangaba yizihlopo kuthi abameli nabo bakhe obabo ubhlobo kula bobu sabo obunjena izithakazelo kungaba yiziphi ke kubuza ucele ehwaqa bala kubonakala ukuthi lento ayimngeni kahle phela othisha izithakazelo kungaba usukulekile thisha uBA MA uze ufike kuZA uma sikhona isikhathi kubamelil kungaba babamelil nomangalelwa nomangali nofakazi godutch no roman law go LLB go LLC uze ufike kuLLZ uma sivuma isikhathi le zingane ziba ngobani uma abantu abadala bebizwa ngamagama nangawo wonke lamabibo washoyo kuqhubha undusi uthi izingane zisekhona yini kuleli lizwe bakhona yini abadala konke kufuhlelwe ndawonye kulomhumo wempucuko igebe phakathi komuntu omdala nengane kade laqedwe iningi lezingane kade zangena ngezivinini ezingeni labadala zaya ngale kwalelo zingane ngezigxoxa yezikwazi yonezi kwenzayo kuchaza umadonsene uma uthi aliko igebe phakathi kwezingane nabantu abadala uqonde ukuthini nje mtimande ngiqonde izinto ezinjengokuthi ukuba sisendlini nje ngabe sixoxa izingane zilalele esixoxayo sibadala kuchaza umadonsene awu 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 kubabaza undosi Uthi izingane zalapha zilalela abantu abadala xa shanwe bexoxa. Kubuza uMadonsela ekhumbula inkuliso yakubo empaphalo. Noma kubuza ucele ekhumbula inkuliso yakubo empaphalo. We! Ganti wena usababaza eloklalela. Gaza igcini ngoklalela. Size siphendule. Angisakhulume ke uma xaxabana abantu abadala. Izingane ziba ngamajudge ndosihlalo nabashushisi kube yizona eziphawulayo ukuthi ngubani ofanele akhulume manje nanokuthi ngubani onephutha Uyantela Mtimande nokho amancoko akho angifikisela amahloni Uthi izingane zingalawulo oyise izwe libheke iphi uma kunje Konje utshe abazani abahambelani laba bantu Pho benze njani uma umuntu edinga usizo emasishana gumbe ephelele uwutho angenani komakhelwane lezo zinto okhuluma ngazo azaziwa lapha esilungini enzenani aboleke yena bani uthi ukhona uthanda ukuveza ukweselwa kwakhe esilungini inganise bezophuza ngaye amaati ebanqakisane nangaye emihlanganalweni nakomanyana yihlazo phela ukungabi nakho okudingayo kulendawo njengoba yakhile nje lemizi emikholo mkhulu nomuqhudelwane okhona phakathi kwayo ukuthi kuwinwa kuphi akekho owaziwo kusho uMadonsela echaya izandla enqekuzisa nekhanda ngemuva kwesikhashana waqhubha uMadonsela wathi uma omunye walemizi ethenge utsho izingane ziyayixoxa zithi iTV yakwanezi weMercedes inergemot control Nenyakanyaka yamanye amagajethi. Emakhelwane engafule ukushiya, ugudla lonke itheku efuna uhlobo lwe TV eyedlule ekamakhelwane wakhe. Uma enye ingane ithengyelwe i-bicycle, zonke izingane, izingane zayo eso stlada, uzozibona sezigibele ama-bicycle amasha. Uma futhi enye ingane ilimele yase ibopha i-bandisi elimhlophe, uyoyothubona zibe seziziningana izingane ezibophe ama-bandisi. Omunye wemikhuba yasemadolobheni ukuba izingane zamantombazane zizicelise amanzi uma zifika emzini kanti zifuna ukubona ukuthi ifiliji yalowo muzi inani Yikho eminyo yalemizi icwala amaxhabisho obanana nezingukhu zeplastik emafilijini ukuze ahlale ebukeka ecwe Usho ukuthi laba bantu baze bahlanganiswe yizifo kuphela kubuza uceli Chaabo usuthini manje nezifo azibahlanganisi Gothi oma omunye eshonelwe kutunyelwe izingane ukuba ziyothola ukuthi abashonelwe abakwabani Njengoba nawe uzazi ke izingane zilibala ukudlala zikhohle ukuthi kuthiwe isibongo kukwabani lapho kushonelwe khona Nokho ziye zinikeze esinye isibongo esithi asifani naleso ezinikwe sona Kuthi kanti kuthiwe ngokwamtshatsha izingane zithi kukwamtjale kuqupha umadonsene omakhelwane batjela abanye ukuthi kushoniwe kwamtjale kubhalweke amakadi azinkithi intithi athi silila nani nina ba kwamtjale sithi lalani ngenxeba bomagalela sithi dudu akuphole bohlabangani lezi ziphosiso azisho lutho Ngoba abashonelwe ngeke bawafunde nokwafunda lamakadi. Futhi nje baba matasatasa belungiselela amadili omncwabo. Kuzothi ngemuva komncwabo izingane ezenze uhla labathumele amakadi okulila bese nawo bethunyelelwa amakadi okubonga. Yizona izingane belu ezibhala lamakadi zizigabavulela nje. Hayi ngoba nazo zibonga kodwa ngoba zisiza abantu abadala. Ukuthola amagama abathumela amakadi kufundwa kuphela ukuthi ikhadi liphuma kubani. Hayi umlayezo. Wanikina ikhanda ucele. Kwabonakala ukuthi iyamxaka le ndaba yabantu okuthiwa bafundile. Wathi esuka wayethi Baba nomlindelo njani abantu bangazana? Thina emlindelweni yakithi kompapala nasemlindelweni yakona town spread lapho sihambisa khona ivangeli, siyafakaza ngabantu abasishiyi. siibeke imisebenzi yabantu siwagwede siwanike amagalelo amadoda asethule kodwa kuba ngabantu esibazi injani imlindelo yalapha ucele waliginqa igama la Natal Street ukuze umadonsela azi ukuthi naye ecela endini uyazazi izindawo ezinkulu ezinjengo Natal Street uhlabele umlindelo wakule ndawo lwehlukile kusho umadonsela waqhubeka wathi uma umuntu eshonelwe kulindela yena yedwa noma nezihlobo ezidlomekayo njengani nje ndosi oshonele uzlalela madoda nasese weseli yi Black Mambazo u Jimmy Swaggart u Arthur Franklin novusi Mabadi noma umfundisi u Ndlovu njengoba nawe ke uye uzo emsakazweni ngenye inkathi bazidalela izithombe zevideo ezikhuluma ngokufa noma eziintsuma yeyo Umadonsela waye waqathaza lamagama ngobugagu bakhe ngoba wayeqonde ukuba angele agxile kucele. Umadonsela wanwaya isiphundu waqhubeka wathi Abantu abezi emincwabeni ngoba ishayisana nemidlalo yebhola ku-TV kangenemishado. Noko uma lezi zinto zingekho bayatheleka ngoba phela ngayo imincwabo sebayangama deal nemishado futhi Imincwabo ingaba yimishado kanjani Akusashadwa yini lapha esilungwini kubuza ucele belu uyashadwa kodwa kushadwa njenge layo ndlela asinayo le mishado wena uyaziyo kungathi intsha ithi ukuganda okunokhonka ukucela ukulobola nemfundela sekuyimbambezela izingane zethu zijaha amashesha avuthwe ziqala ngokuthola abantwana kuhleliwe ndawonye kuthi mhlawumbe lapho izingane sezizimbili sezifunda isikolo onina bashade ngokubhalisa nje Lemishato ayina dumela, ayifani nemincwabo nokuvula kwamatse okuba ngoJuly iminyaka yonke. Fika emncwabeni nasekuvulweni kwamatse uma ufuna ukubona uhlobo olusha lemoto esigitshelwe. Izigqoko nemiswenke sigqoba noma ukuzwa izimonye nosende asebesetshenziso. Kusaqhubha yena uMadonsela. Wake wathula kungathi unika umlaleli wakhe ithuba lokuthi etshise kahle ukuze angabindwe wathi esenelisiwe ukuthi usengamxaka futhi wayesethi futhi abantu abadingeki ngempela emincwabeni yaseSilungini ngoba kunabangcwabi abamba ithulo balethe ibhokisi banikeze nomculo benze cishe konke okufanele kwenziwe ngomncwawo uyabona Ndosi lapha kuka Masgila Voti usebreye yetheku noma yi-park town yasegoli uke uze ngosomabhizinisi abancane lapha siko-greenside obreye nako-parkyeast abancane abantu beza abantu abezi emngcwabeni ngoba bezongcwaba beza ngoba bezophelezela nje banyonyoba ngeminyovu yezimoto Uyobona izingane senzime emgwaqeni yonkana zisama ukubala izimodho. Ezinye izingane zibala kuphela o Mercedes, o Supreme, o Maxima, o Jet no BMW bodwa. Ubuso bomncwawo bulinganisa ngesibalo nohlobo lwezimoto. Phakathi komshado nomncwawo. Ziphumaza ikhifizela izinto okazi, zisho ngemidadavu yamayika ayika ezingubo ezimnyama nezimbalabala kangena emiphemekazi yezigqokokazi, othi uma uzibuka kube sengathi usestolo sezigqo sasebisfazana. Izigqoko zithi wachwa emiyekeni yepem. Zithi ukusithu buso kancane. Uthi nami uzama ukubona ukuthi ngubani ongaphansi wehluleke. Lezi zinto okazi zakhona zinyathela ngamaxhumele. Obikini uqobolwa. Zigqiza ngamasokisi amnyama, amacicikazi ashaya ehlombe, zizinkamfu lengamabandekazi nongenafika ugcina esenayo. Ezihlakaleni zikhlelisa izindathane zamabhengela emibalabala. Kokunye aze ayocela ezindololwaneni. Amashiya nezinkophe kuba umnyama kungathi bekukhathwa ngensizi emnyama. Lobe umnyama bucoxa ngezambulela ezibomvu. ezivumelanana kanye neminyo lobo ebomvu kanye nemihwebesha yezindzipho ezibomvu. Ucele wayengakhohlwa futhi engakholwa ukuthi uma dantsela ukhuluma ngabantu phaqa. Wayebuya acabanga ukuthi hleze usethole islimi azo zidlalela ngaso. Wayengana nalona kancane ulwazimela nempucuze kweyasemadolobheni. Wayelokho enikine njalo ikhanda esho ngezi eliphansi ethi lafa elihle kakhulu lukhulu luyeza luyenyelela ngifunga abaphansi pheshaya komlalazi umadonsela welula imlenze yakhe yagaga imbawula waze wase ezelula kakhulu edlalisa amahudlu akhe aze ansinsiza umadonsela wabuka lo mhlisa owayedlinza ngalensambatheka ayizekelwa yona eyitlayisa ekhanda Ucele wayeziswa etsisumela ngoba kuyena konke lokho ayekuzo ngamadonsela kwa kuyiziko elalihangula wonke amathemba ayenawo ucele ngomshana wakhe kangena bobonke abantu abafundile. Phela ucele wake wasebenza kwamentshisi iminyaka emine ngaleyonkati itheku lalingakabi ngaka. futhi linge yona lento elaseliyona. Laphaya esiphingo kwakusene izitolo ezintathu nezimoto ezingecile ezandleni ezimbini Emlazi kwakuyiseyisabelo sangempela Kungekhoneyedwa umuntu onemoto Abantu ababene zimoto babe yisithupha emkhumbani Kwakungukhumalo uCulo uDlamini uButhelezi uMwelase kanye noNqumane Ucele wasala ecabazini Uqele wayehlala ecabazini azanaqishe nabo bonke abantu kulendawo ngoba icabazi laligcwele ishowe nenyoni neginga indlofu akwaziyo kahle ukuthi abantu babe sengabantu ngaleso sikhathi wayethi uma eqhathanisa labo bantu nabamanje avela abone isithombe somshana wakhe ezwe isisu sakhe sibopha imicabango yakhe ishwaqa ibamunzi uMadonza la akathandanga ukuphazamisa ucele wathi maka mnyeke nje etshise konke ayekuzwile nakubonile eThekwini wathatha inkostina yakhe wayidonsa donsa kabili ka3 evuma ingoma ethi he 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 ehe ehe ha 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 ay haibo emuva kwesikhashana wayibeka phansi inkostina wathatha wathi Uyabonandosi, thina sasiya koshonelwe ngoba siyolila ngempela. Sasiya notho lokusiza abashonene. Namuhla kulilwa ngamafinila nezingembezi namapheshana avakashele emakhaleni, qede alahle phansi. Abantu bavele badlalise lawo mapheshana kabili kathatha eziqhomeni nasemakhaleni, bese behubula amakhovulo. Baphenduke babhekele sebeqedileke njalo ukulila. Ngemuva kwalokho basuba basahlele amahlazo oleleyo bawabeke ngononini bawanonge ngohleko nangaluhlaza amanga lawa ukuze baqinise ubungani babo ngoshonile nabashonene ubeze bethi hayi phela ubengeke ayeke ukkhala kangaka ingani nguye lona kuthiwa wabuye wa ushona nje bekungathi uyese zomshada kube ngunkosikazi wesithupa kuyahlekwa kuyahletshwa kuyanyonkolozwana khona lapha emncwabeni abesifazane sebadlula ngokuhleba bahleba ngisho yena umfundisi ophethe inkonzo yomncwa mba imbala umacdonselo wazizwa enama ukuthola ithuba lokuphesimula ngalolu luntu olwaluvithika ezilulwini zamaNkengana uluntu olwaselumbedumehlwana lubhekise lwavuzisa izimo zalo zalo zobuntu okwamalulane ezintsaleleni zezintsika ezazikade zyaququdwa ngumuhlwa izinkomba zobuze nendida yezimiso zamankengana zisobala ezinkantolo zezihlukaniso zomshado sezinkantolo zamacala odlame nobudlofo kodwa izifundiswa zethu zazithathe imisiko yempilo yazo kuleyo mkambiso Wathokoza kakhulu usihluthu ukufumana umlaleli owayezomthwalisa lo mzu wangedwa walenkele enkele eyayikade imizukazuka wathi ngoba nakho ubusuku bude nomphako mningi ngakho ke uzokwenaba nje phela kwakuyingqayi sivele kumntso kaMadonsela ukuzithola esenhlanhleni yokwazi ngaphezulu kwabanye wandlaleka okuka newspaper Wena o wabona iphephandaba ilanga lihluba kudlubu ekhasini ngemuva kuka July handicap Wathi esuka wayethi Aibo mihlobo wami kuse silungwini lapha abafana bathi nothing for mahala uma uphila uyakhoka nalapho ufa uyakhoka uma usushonile abakuphelezelayo babheka ukuthi ubaqashele ibasi lokubaphelekezela bese ubamemela embukiseni wobuxwazi-cxwazi bebhokisi the caskette khona kuzothi uma sebephuma esontweni bangawuvala umlolo umlomo ngale libhokisi baqala uchungechungelwe zingqoxo lingakaphumi ibhokisi esontweni babodwa abaqabulana nayo ngoba kade bagcinane bakhumbuzana izindaba ezindala kuqhubuke useko kube nje ya babodwa abanyonkoza abanyonko lozanayo beshisa umbango ingani inja lekati kubangwa amasoko uha guha bethu ngibuka nje lento engomqondo khona emancwabeni njalo okungamajongosana kuzihlafunela ushingamo kufutha kuwenze amabhamuza phakathi esontweni nakhona emncwabeni kolo kho kubuzana ukuthi ubani lo yabhuti uyazi angiqala ukubona ukumbona kodwa uyazi qhenya akavenga nakani ufana naye lo mfundisi obephethe inkonzo akanakani akakhulumisani ulibala ukubingelela omama nezalukazi angazi ukuthi uthi zizomsiza ngani bathini abafundisi ngalendaba kubuza ucelo Wona amagosa kayena bobulumzane bathini ngalezi zinto ongitshela zona mtimande Uthakusekhona umuntu okhozayo Wenzeni ukhuze Ukhuze bani Uzolthukhuza amantomazane onina abalwe nawe bathi yeka izingane zabo zihlangela zisifayela masoko Wathi ukhuza omame bathhlukana nabo akkhona emzini wakho lapha futhi uma ungabhekile bathinta amabele kuphume inkunzi egotsho Ngomame laba okhuluma ngabo pho isizo siyapi uma kunje kubuza ucele ngokukhulu ukudangala nesandla sakhe sokudla sesibambelele ekhanda ngaphansi kwesleave Siya egodini ndosi siya egodini impela Mina angaze nizibone izingane eziziphatha ngalendlela. Angithi namhlanje amantombazane nasahlosa asebangisana ngebench namakhoskakazi eemtholampilo. Ngimdala ngingaka njendizo, angimazi uDokotela wezifo zesinene. Ngingabetha imali ebomvu ukuthi uma singake siye koDokotela bezifo zesinene, singathola cishe kubhuza ukungamantombazanyana nokungabafanyana. Sekubikiphe kujuluke kumanzi. Cha. Sizophela lesisizwe. ini milaso these of vithizwa yizifo ngibekile ingculazi ngiwabekile amagabi ka ngene cholera kusho umadontsela ebuka ucele eyokukha uthi lokuvungula amazinyo wase ememeza ethi gahle ndosi ungalokothi ufake lololuthe emlonyeni cha ungalokothi now uphini ndoda mina ngihlala nginophini esiphikweni sebhunch lami ukuze ngikwazi ukuvungula amazinyo Uma uka uthi uvungola amazinyo lapha emlazi uyobe usugenda usugenda ngempilo yakho kungase upepeze ubusuku bonke kuthi kusa kube sekwembula kwembesa isibhedlela emshiyeni onesi bathi yigciwani wagcoxoma okwa mtimande eluka ngamaphutha esicukuthwane zakithi ezidavuza kwamashona ngashona kwele zinkambiso zobuz wabudlala ubuphixiphixi nezidoxo izobuzwe obundinda nezincambiso zezizwe zonke abampisholo abathintana nazo kuyena impucuko yayibhozonyelwe ngesandla sobunqwele ngakho yayicakathiswe okoccecevana olwaluvumela yonke olwaluvumela yonke imimoya luphendupenduka okonwa wayesethi uma ayibukisisa eihlaziya eicozulula ehlondonya lenkambiso uSalel amanembe obuze obabuyindonya kulusha olwaluyibukela kude kuyena owahabula iyambazi lempilo yesintu ubuntu bungakangenwa yilomkhuhlani wayezithintitha akhe umkhanya athi nawe amehlo esiphundu khona ngiyoke ngibone siyoyicela ivotsiwe uMadontsela waqhubeka wathi Ungase uthi ngiyanaphaza ngilidlapa ndosi kanti cha akunjalo umhlobo wami ngiyazi ukuthi indaba esemqoka ngeyomshana wakho neyokubakhlazelwa isicaba ebusweni bengingayikhoziwe neze bengisaye endlalela nje wethu manje sesingabheka amasu okuxhumana nendoda na ka dadeweni ngiyamazi umshana wakho indoda la ka Qopiche ngangikhona sifihla uyise empapala Kodwa lapha esilungwini mina naye siyintshonalanga nempuma langa. Kuba sengathi akazange akangibone ngisho kwamadala eJuthen. Siphela lapho bafundi isahluko sokuqala umuntu akalahla. Uma sisifinga ke lesi sahluko singathi sithulelwa abalingiswa abathathu kulesi sahluko abakhulumayo. Unjini cele Obafana mpapa tis John Ngubane kanginosisluthu madonsela Lababalingiswa umli ummlobi noma umbhali uyabachaza ubachaza ngezembatho zabo abachaze ngenkulumo yabo abachaze nje yena uqobo ngokubabuka nje isimo sabo Bangabalingiswa abathathu abahlukile yize bobathathu bakhulela empapala noma bengabantu abadabuka empapala kodwa abafani itheku bobathathu libafundise izinto ezithile laba balingiswa uma sibabheka noma siqhubeka sibabheka sizuphinde sibabheke nasema class inemathasi inethu kunezinto ezikhombisayo ukuthi banobuntu noma abanabo ubuntu indlela abaziphatha ngayo siyambona ubafana umalume wakhe uma ejeqeza emuva uyakhumbula ukuthi wabasiza uyise ebalahile kodwa namhlanje ubafana ucxosha umalume wakhe futhi akakwazi yena ukusiza izingane zikaDade wabo ulinono Ngakho ke bafundi yizinto okufuneka sizibheke kulesi sahluko. Okunye okubalulekile la kulesi sahluko ukuqhatshaniswa kwempilo yasemadolobheni nempilo yasemakhaya. Siphinde futhi sibone isingeniso noma sethulelwe isingeniso indawo, isikhathi nesimo sezinto noma isimo senhla. Indlela umlobi ayingenisa ngayo indaba yakhe ithi iqala nje kube kunodweshu phakathi kuka bafana nomalume wakhe udweshu lwangaphandle ngoba babanga ukuthi ubafana fanele athathe izingane zika dadade wabo ulinono masibuke uma dantsela njengomlingiswa ungomlingiswa othi noma ezixoxa izinto ezenzeke emadolobheni kodwa aphinde athayisele ngezakhe izinto ezilihaba ezingakholwakali Njengeziqhu azinikeza obameli othisha uze athi kuneziqhu eziwo zezethu oku yiziqhu ezingekho emkhakheni yothisha nasemkhakheni yabameli Aphinde futhi athi izimpukane zidala izifo ezinhlobo nthlobo yebo kuyiqiniso lokho kodwa ebese ethayisela ngokuthi zibanga nengculazi Siyazi ke sonke bafundi ukuthi izimpukani aziyidal ingculazi noma ugcusu. Asibhekeni ke bafundi ukuthi umbhali usebenzise mapi amanye amasu akhona la. Usebenzise isu lokjeqeza emuva. la unjinicele ejeqeza khona noma ebuka emuva noma ecabanga izinto esezadlula la ayesiza khona ubafana